Ba. Siyaphila kanjani mfowethu? Asibone mfowethu. Siyajabula ukufika emagcekeni asekhaya namhlanje. Nafika selishona. Hey man, siyaxolisa. Ukanti anisho nje usaphela ku. Siyathola. Bavele baphathele surprise. Bengayazi ke le ndaba. Ngitshela ungasemgwaqeni mina. Phela ngoba sizokubonga sizokucuma uphaphe legwala bathi asizama owasebenza ngomkhankaso kababa sikhuluma umkhankaso ukuthi amadoda aphile kahle. Sizobonga. Hawu. Sizobonga. Ngiyamposa ke manje. Ngiyazi ukuthi izolo kababa likhulu sengifike endaweni engazi Ongazazi ukuthi ngihlale ngihamba. Awu. Hamba kahle. Ma. Hamba kahle. Njani bhuti? Right. Siyaphila bhuti. Awu siyathokoza mfowethu. Kunjani ba? Ba. Awu. Now it's a surprise. Now it's a surprise. Bafowethu. Yeah, now it's a surprise. Now I'm a surprise. So siyabonga. Awu siyabonga. Abe. Sicela nje. Okay. Wahamba emhlanga. Yeah. Hamba ngenyawo unganqobi. Hey. Kuba ngizowamakhosi phela amakhosana. Into ayihlala phezulu. Yeah. Abuye. Sona maqileka. Elababiyela leli. Wala ngompungozi. Hayi lisekhaya impela. Awu. Umpungose no sen. Oseshowe. Uhamba ufikela. Omunye. Omunye lo. Obathathu. Lo so mathabathini. Zomadlomo. Kube osesho. Oh. Kube ola enkandla. Ushilo wathi bawu-3. Oh 3. Ndawo manje. Okay. Hayi sesizafika. Uzamani uphi akafiki? Usethi? Hayi sondezanga. Ndabezitha. Siyakhuleka bana Nkosi. Mawusufikile emagcekeni asekhaya. Sithi asikhombise isopho lakho. Kodwa la ekhaya siyahlonipha umkhulu umsopho sithi umhluzi. Asikhombise umhluzi wakho. Ngoba oyinkosi akakwazi ukufika nje esedlisilwane angasibonanga siphila sesithi asimkhombisi bese sisho ukuthi sizokhuleka kwenkosi ukuthi noba kunyathi nangasesibayeni khona bengafika ngibone yebo kodwa-ke besiyocela ukuthi sekusondeze ngasekhaya ney'moto zokuthatha ukuhambisa ekhaya okwenkomo lokhu nje isopho lokwenkosi senikhona nisho noma bafana bekulungisa ngokushesha noma uzovela nifake ebhuthini Thina sithi Wemadoda kuyakhula kanjani ngomphunguzi? Nenze nje kufanelekile okwenziwa abanomzane bala ekhaya. Nibe ngolingane kaBhejane. Ngoba nonyathu soba ingane kaBhejane. Ufana nomnene
nawahamba ke kodwa nje kuba bathi siyathokoza kukhulekani madoda kule ngendlela yawamphungusi wafuna ufundiswe ukuthi makuthiwa kunokudla kulethwayo kusuke kungelethelwe omunye umuntu kusuke uzuyibusise iphuma kobaba la ekhanda kodwa kuba bathi ngiyathokoza siyathokoza kuba besingalindele lutho kuba wena uyawazi umthetho ukuthi uma kufike ingane kaZwelithini egcekeni kufuneka kwenzakaleni kodwa bengakulindele kuba uyabona kuba ngiyathokoza nathi indaba ezitha ifikile nje kumdlokombane ngiyombikela ngomcimbi angizoba nawo ngajika impela inqola esengiphi inkomo manje ke mina bengabe ngempela ngithi ngenzani kuba siyathokoza kuba kwande kuba la ekhaya lapho uthathe khona kuba ngisho twice esibayeni kube kuningi ngoba noPetshane ubaba uyazi umfowethu ukuthi ubaba uNkulunkulu engambusanga ngani wayembusise ngempahla yayiningi kakhulu impahla yakhe more than yonke into kuba siyathokoza kuba madoda siyathokoza kuba cha kuba futhi siyolandela kuba wena kuba uPetshane washo njalo wathi mfana wami ningabodlela entabeni njengafundisi ukusingela ukuthi ngoba usishathile isobho kuba sesiyofika emakhaya selihliphile cha ufuneke nje lifike nje kuba bazoyenza kuba ngendlela la ekhaya benze kahle uze noma Mkhize afika athola isobho egcekeni nengane abazukulu bakhe njani ethola isobho sizipheka kahle bese sifaka kuba siyathokoza kwande masokhuluma ubhuti omdala umfowethu angikwazi ukukhuluma ke ukuthi sehlele ezansi sibayeni okay siyathokoza cha awukho umcimbi so sibona ngisho uvakashelwa ngisho umntwana wasendlunkulu cha ubungekho umcimbi abantu abadala ngishayela ucingo ukuthi bafisa nje ukuthi befike emagcina sekhaya ngoba babengekho ngesikhathi ngicacela so ke ukunyathela kuyofana nokuba bebekhona yebo bafika ke kufanele sikusho lokho bafika bemphathele isipho sempahla inkomo abafana ke laba belusa inkomo zalekhaya bavele bafona inkomo bona bacabanga ukuthi ngiyithengile bavele beqaqa befaka esibayeni so ikhona besibayeni kusezipheko zangaleza ikhathi kusesipheko zodwendwe ipheko zodwendwe akusona sodwa lezi baningi ukuthi ngoba bese ngingasegoli baningi abafisa ukuza khona nje usithole olemnambithi na ufuna ukuletha inkomo bakhona impela noMathonza ngapha eFryhead naye wathi efisa ukuyiletha impahla kodwa ke lento ichaza ukuthini lento nakho lokhu ulandeleka ngempela walokhu ulandeleka nje qhawela kithi ngoba phela udwende komhla 50 wadlula nemhla ka15 bafowethu kodwa namanje isakhala lento ngiyacabanga ukuthi ayingeka ngazi I know ngathi nje ngiyabonga okwami ukubonga ukuthi ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu nezidalo ezingigadile zinginekezele ithuba lokuthi ngihlonishwe ngabantu ngithandwa ngabantu ngalendlela akuvamisile ziningi ipheko ababefuna ukuyiletha abantu abanye namanje njoba ngisho ngithi sisazoyibona ipheko ungekudala nje khona omunye ohlonishwa kakhulu naye othe uyacela naye ukuthi ebe ingxenye ukuthi alethe isipheko engeke imbaluleke ngobubanzi ngobukhulu begama lakhe abayobona abantu sekwenzeka kodwa ke qhawula kithi mhlawumbe awuphinde sigcizelele bafowethu kunomcimbi omkhulu kakhulu ngeke siushiye Carnival City mhla ka2 May izoba khona ngizobe ngikhona okay usonale ticket ngile ticket hawu ngeke hawu ngobe ngisho ukuthi abili uveza VR okay no konakele kakhulu ngomhla ka2 May Carnival City ngicela nje abantu ukuthi ngisasho ukuthi bethenga ama-ticket asethengi waphela saphela ama-ticket zozo hawu waphela kudala kwakuseyidlala wathi ngise-Europe manje inkinga inetwork ayidonsi kahle hayi wathi hayi busa onarisha okay so athengiwe
engakusho ukuthi umuntu manje ngiyaqala ukwenza ivideo nje ethi abantu ngiyacela ukuthi bewagcine bengawalahla amathikithi. Ngiyaqala ukusho lo language ngijwayele ukuthi abantu abawuthenga amathikithi manje sengithi ngicela bengawalahli amathikithi bewagcine nje ukuze kushaya umhla ka2 esengakubona. Yeah, ayiqhawela kithi bafowethu umuntu angasondeli ongenalo ithikithi qhawe. Yeah. Khona into ababeyenzile ngaloya nyaka la khona abantu abakuthiwa babeqasha imoto from koNyukasela koMnambithi bethi nje uma befike nje bayihlalela ngaphandle kanti sithi bofana nabantu bebekhona. So ngitheke kulonyaka uma bezobe khona abantu abakanjalo angeke sisho ukuthi siyabaxosha basuke bezoyijabulela kwi-area ngoba phakathi kuyila esuke iduma khona. So ke kube konakala kakhulu lokho engizokusho. Bye, siyabonga kakhulu mfowethu indaba ezitha nathi ukunyathela nje ekhaya ngoba phela mina ngivele ngwala ekhaya vele mina so uhlezi ukhona ya ngihleli ngikhona ngwala ekhaya vele so siyabonga nje kakhulu qha ukuthi mhlawumbe umuntu aphinde mana oh ayiveli shuthana ubhanyazile esibayeni wakho zalo uzose efike esibayeni bakho emsithi yethi efike esibayeni bakho khona umsize njalo ndaba ezitha siyakhuleka silokhu sikhulekile niyoze nihambe silokhu sikhulekile sesithi sikhuleke futhi ukuthi cha uyavela yaphuma ke le nkomo thibela ikodi le yana nje impela le sivele yayikhethayo nivele yazisho yona nje ngoba sivele yaphuma yangaphansi kwesango ayisekho ngapha kwaphuma isivele yazisho yona ukuthi iyona impela ngithi anginyathelise ngayo wayisesi unyawo olukhulu eceleni ngifanga phakathi zoso kushuthi wena ngoba ushuthi ngeke usalanda lutho nje leya engaphandle le ephuma eqala ufuna ukuyibona ya le seqaleni nje basobe zosingadluli nophondo la ngelekelele uThape sicabanga umcine ukuthi sifake iDNA uzose ukuthi wala ekhaya wala ekhaya lazimhlaba zomkhipha ngegezi nje kubonga nje la ekhaya kwadumisa hey kwenzakala into enkulu i-caption ukuthi uzoso ubeze audience kodwa selisithethelele bengithi lo besilini ngalesikhathi kanti ke make lana zimbalo izophuma Yeah. mangani ifobha ngeke sakwazi ngiyakutshela indamba uyalala uthanda ungathanda wathuka kanje ubhanyazile kanti yini ezoba inkinga mawulala la ikhona inkinga mawuzilala la uzolala phela uzolala phela mawunemoto ubhanyazela ubhanyazela umbhanyazela ubhanyazeni ubhanyabhanya be-TV bhanyazela phela mawuthi unenkinga uyohamba nabaneyimoto ezinkudlwana ubuyilanda oyine TV yakho ziyabuya kodwa lo mfana utshela kakuthani cha ngiyazi kanti awuboni ulimit inkundla injani ubani nansi ke le yangapha Ayibo. kuba namthetho uthi ngani sakekeza sidala nje lo TikTok hayi iyo lena wemadoda yeah kade ngithena nalaphana ukuba ethi uyakhuleka ngalempahla basenzele yona la ekhaya ngabuza umbuzo wodwa ukuthi ezinye insuku la ekhaya kanti kwakukhuleka kanjani kwaMpunguzi yini ngakwazi leyo nto ukuthi uma ninika ukudla la ekhaya nibonga kanjani hayi cha indaba ezitha uma sesidlulisela isipho suke thina iyona ndlela esuke sibonga ngayo suke sibonga masenza njalo suke sekwanele
kodwa babongela thina-ke ake nibongele thina-ke thina. Makeba wena wendlovu ndabezitha Nanso-ke ake nitsho nje Makeba ndabezitha yebo siyathokoza kwande Khuba kwande Yamela. siyathokoza Yes, Khuba kwande yebo. nesibaya sande nesibaya Hayi sesandile ngoba nasi nesinye ngaphandle ayiseneli vele lapha yeah sesewakhe esikhulu edlula lesi sesiyohlela ke ukuthi ifika kanjani lapho kufanele ifike khona siyabonga Mandlovu ngizalwe emangadini vele mina bathi ayifaka ebhakini manje lebhaka sapi oplastic bakhona oh bayeza songa phuma ne-10 impela konakele hayi bengizwe undaba ezithi ufuna ingoma manje uthi ujumba kanankinga ndaba ezithi manzi ngena nje ngapha uzobe seyiqala Hayi khale. akekho ngazi mangathi impela ngithi ngiyethula ngabe ngedala mangathiwa-ke ndaba ezithi sezimbabwe noma se-Botswana cha nakwethula mhlawumbe umuntu ojena akaye nomzulu kodwa umuntu omzulu hayi uma ungazi nawe nje ungambona ngendaba ezithi bese uyacabanga ukuthi uma umbuka nje ubani uzoyibonela nawe sidlulisa ukubonga somndeni wamaMpungose ubaba walekhaya akekho kunezifo ey'thekilisayo ukuya bengishoni so beyophatha ingcabuni nayo so wasethi hayi mfana ngoba vele nawe usuganile usungakwazi ukuthi wethule abantu umsana so-ke sidlulise ukubonga kunempahla efikile ekhaya emini nje benabo-12 ebihamba nabo abantu abadala isilwane safika bafana basithatha basifaka esibayeni ngoba befuna sikhululeke nokuhleleni emotweni sithi-ke asikubonge lokho kakhulu thina sazi ukuthi manje onyathela ithini kumele sinamukele kodwa bengenise okusethusile ukuthi nifike kukhona enikuphethe siyathokoza kakhulu bafisa-ke nabo ukudlulisa amazwi bese-ke baqalela ukuthi umuntu sezobe sethatha inkundla Khuba ney'nsizwa zalekhaya zonke nomnumzana lekhaya nabonke obaba bakho amakhehlakini madoda ngihlanganisa ogama lawo nguzuziswa uZwelithini wangizala ngo-1973 ubaba ngimbiza ngegama-ke njalo ngoba ngisenayo ungasuki namhlanje ufike ekhaya kini nawe bese uthi ngimzwile umfana kaBhejani uthe ubani bese uthi weJohn woza laphi ngoba ungichweza lokho into omdala kabizwa ngegama ngimbiza futhi ngoba ngimdala kwethu ubaba kawazasi ngabafana sasu 24 26 sisele zibancaneke njengamanje abanye bethu ubaba akabazalanga yena ngokhalo lwakhe kodwa wabazala ngokusitshela njengalensizwe uNyathi umna wami ngoba kunomne wethu nomna wami mina ngumne wabo bonke yonke ingane kaBhejani ubhuti wazo inhlanganiso so ke
kuba ngoba sila namakhosana sama nawo neNyathi Foundation. iNyathi Foundation yebo engibizwa ngeNyathi kodwa abusiswa uBhejane. So kumsebenzi awenzayo umsebenzi kaBhejane. Nama nensizwa ezisebenza nawo uNyathi la. So ke kuba isizathu sokuthi azecele nanami. Mina nje ukuqala ukuthi wathi uGano awazungumtshele mina. Yabo. Kodwa ke elethu lecala leso besilikhulume maseliphelile. Yabona kuba sizokhalalisela sizanga mhlawumbe kufaka bekuchoma uphaphe legwala kwa. Ayike nebalekile kuba. Kulonyaka mina ngibe uBhejane wahamba emva komnyaka u10 namhlonyaka. Wagana mina kuphela ekhaya. Umlobokazi kaBhejane kwakumngami mamkhize ukuphela. Wahamba emhlabeni 5 years ago. So ke uyabona umuganwa uthatha igxathe elikhulu kabi. Abantu bengacabanga ukuthi hayi umshado nje. Ine process ende kabi leyo nto leyo. So ke sizokubongela nje kuba sizokutshela ukuthi hayi mfowethu ungena. Ayikho indlela ukuphuma futhi. Sizokutshela leyo nto nje ukuthi nalokuthi ukwazi ukuthi uthathe isinqumo sakho kule industry oyisebenzayo lapho kunesiphithiphithi khona. Uthathe isinqumo esibalekile esihle sokuba uyimele njengendoda. Sizothi ke ndoda siyakubongela umkakho akuphathe kahle. Nawe futhi umkakho umphathe kahle. Asifuni ukuthi kulesi sikhathi samanje lapho sibasazi khona ukuthi sixake kangakanani emhlabeni. Mina nje ngihlanje batshela abantu ngithi ngino 10 years. Izandla zama zimthinta uMamkhize. Umfazi uyaphulaza umfazi. Akajavuna noma kanjani. So ke sifuna uzopromote le nto leyo nabangaganiwe. Insizwe eyisekhona la. Uthi umuntu wesifazane uyaphulaza wena. Into ukuthandwa lena. Ndaba uchaza ukuphulaza. Phulaza. Awuvele uhleke into eyihlekisa kancane. Awuvele uyijafule. So ke kuba sokubongela kuba. That's why mfowethu uthe nje akasinike iguqa lokubongela nomkakho hayi ngoba kutheni. Basokubonga into ezinhle kuba usebenzile umsebenzi wakho omuhle. Muhle umsebenzi wakho we-entertainment okwenza abantu begcine abantu abaningi namhlanje sebeyahla ngawe. So sifuna leyo nto leyo ngathi uNkulunkulu angakwandisela wona but bese le yogano kube elinye level esefike egcineni ukuthi kufanele uyiphathe kahle nawe nomkakhe ayiphathe kahle nakhe umuzi kaKhuba ngendlela efanelekile. Mhlawumbe abanye abazi for the first time emhlabeni Khuba mhlawumbe uyazi nawe ngizoyikhuluma nje lento. Madoda kune program engiyiphethe mina la kwaZulu. NaseMpumalanga naseGauteng okuthiwa isibasa amadoda. Lapho engihlala khona amadoda sikhulume ubudoda bethu, sikhulume ukuyiphatha nokuyicwecwa nokuyihlonipha nokuzazi ukuthi what is you uyini into. Kunamanye abafana abangazi ukuthi yini umfana. Abanye abafana begcina beze bengabafana bebe ngamadoda bebe ngobaba bengebona bebe ngobaba bebe ngabafana. So ke kunobuhlelo lethu uKhuba ke wangena kwiprogram eyaqala uBhejane lena ukusoka. Abanye abayazi lento leyo. Lento yokusoka madoda isize njengamanje sibheke kubantu asibasokile la kwaZulu. About 2.8 million. Akaze kufena noyedwa. Lo program esipromoter nayo. Leyo program iselekelele eSouth Africa for the first time umhlaba wonke. More than 24 years. Abantu bakwaZulu HIV was the highest in the whole world. For the first time we see the decline. Ngamadoda ngabantu besilisa abasokile. Futhi masibasoka sithi abayiphathe kahle. Umuntu angabe nje vula vana. Umuntu akayiphathe kahle madoda. Ungavela ubona isithi izulu intombi ayishela igofosile. So amadoda ke siphathe kahle madoda.
niselekelele akuthi uzwele team noma eseqala ukuba amathambo amhlophe lapha khona but ivision yakhe kwawuthi abantu bakwaZulu they must be free of HIV. Abeka abantu abane-HIV emhlabeni kwedlula thina. Awukho umuzi la kufana wakithi ongenalo ithuna lomuntu onengculazi. Ngiyakhumbula amadoda kade singcwaba kanjani kodwa sekuthe kuwe manje sekungconywana. But-ke ukhuba wangena leyo program leyo yokusoka la kwaZulu wapromote ukusoka nami leyo program esasithi ngobhejana. So ukhuba siyabonga lento leyo ukuthi you contributed ey'ntweni ey'fana lezo. Kodwa-ke siyacela futhi ukuthi uqhubeke njalo kuba siqhubeke sibasoka abantu ngoba iyodwa nje senza ukuthi sikwazi ukubonga lento ngaphandle kulo ne-HIV but sine-show ukuthi bonke abantu besilisa abasokile noma bengalana nabantu besifazane ngisho kuthiwa abafakile amakhondomu kodwa guaranteed ngeke beze beyithole ngeke beze babanika umdlavuzo womlomo wesibeletho cervical cancer because thina abantu besilisa emajwabini ethu sinama-cells abange-cervical cancer kubantu besifazane. So emadoda siyangicela nje bafowethu hambani niyosoka ngendlela yakho nilipromote le nto le njengokukhubeza kuba siyabonga umsebenzi wakho waba muhle kabukabi wawucontributa kuzo zonke izinto esizenzayo. Kodwa madoda angifuna ukukhuluma kakhulu siyabona nje ukuthi nisenzele khona niwumndeni wakwaMpungose nabafowenu la ekhaya nabafowenu abangazalwa la ekhaya osebenza nabo. Madoda ngiyocela into eyodwa nihlale nihloniphane. Ayikho into ebalulekile. Niyabona mina ngizalwa isilo nje nganginengqwele yami la in-control. Umfana ongenangqwele uyingozi. Umfana ocabanga ukuthi ufune kube umtshubo ethwa ubani uyingozi. Ufune kube nomuntu ozolwesaba. Wathi ubaba ngisho wathi umkhulu kangakanani kodwa ingozi lendawo kungahlonipha abanye abantu. So amadoda ehloniphana nje madoda. Neze ngoba denenza nje. Kuba uNkulunkulu kwakubusise ney'nsizwa zakho mhla nginibona nenza ngendlela efanelekile ngoba nje umnetho sozosenzela le nto ngoba usutshile kuba bese azosenzela. Kodwa bafowethu nami bafowethu enisebenza nawo kuba niyiphathe kahle bafowethu nicophelele ukuhamba kwenu ngoba ninjena nje mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi yonke into eniyenzayo ningenza noma yini but kunabantu ababukela kini izinto ezenzayo. Nami nje kunezinto engakwazi ukuzenza noma ikanjani ngoba ufune ngiqale ngihlale ngiqhathaza ukuthi ngibuka ubani. Niyiphathe kahle madoda uNkulunkulu anibusise ngazo zonke iy'khathi. Mfowethu siyabonga ngomsebenzi wakho owenzile eniqhubeke njalo nokuhlonipha kakhulukazi abafundi laba bomaciko. Ngoba madoda kuhlale kushiwo kuthiwa sifundile thina maZulu siyakuvuma-ke lokho kodwa-ke i-entertainment yethu ithanda wonke umuntu ekhona emhlabeni. Uma ukuthi siyakwazi ukuhamba siya America uma ukhuluma nge-America uma ukuthi yiliphi igama elikhulu emhlabeni kuthiwa u-Coca-Cola lilandele uZulu. So ubuZulu bebe sibusebenze ngendlela efanelekile. uNkulunkulu anibusise madoda. Angikwazi ukukhuluma masokhuluma. Wena wendlu. Labezitha. Hayi, Jumbo. Akathi njengoba ngithandwa kanje Our kids awesome.